Sure. That's distraction no Carlos baba. Indlavini. Carlos. Yeah. Isami sithola. Bayasisola ngokulanda amasiko. Bayasisola ngokunganilaleli. I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Oh no, I can't take this, I can't take this, I can't take this no more. Mama ngiyaxolisa, baba ngiyaxolisa. Impilo inzima ngizogcina sengizilekisa. No, no, no. Konke ngikumoshile ngiyavuma nginiphoxile. Uthando ninginikile kodwa mina ngilimoshile. Bengiphuza utshwala ngingana ngiyazisola. Uyazi Dineo, uyathanda ukungibona ngikugonkoza njalo. Kanti kumele ngabe usuxolisa inhliziyo nje ngoba ayikho into ezoshintsha la. Kodwa hayi wena hayi ulokhu kubelesele nje ukuthi ufuna ukungibona ngicasuka. Ngiyazi ukuthi ngike ngaqinisa ikhanda phambilini. Kodwa namanje ngisasho amaphoyisa awabizwanga yimina. Ngisho naye lo asuswa yi-social worker. Ngiyakuzwa Dineo. Kodwa kumonakala usuwenzekile, ayisekho into esizoyishintsha lapho. Ngizothanda ukuthi-ke ungixolele ngokubeka isandla. Kodwa Khona ngqongqoza. uthi ngibheke ukuthi ngabe ubani lo. Eish. Wena futhi Sawubona Plastics. ufunani? Ngiyaxolisa ukuvele ngitheleke nje la ngidinga ukukhuluma noDineo. Uzomenzani uDineo? Ngoba phela ngitshela uDineo ukuthi akafikile noma mhlawumbe awuzwa. Ngiyakwazi lokho Plastics kodwa ngidinga ukukhuluma naye. Kubalulekile ukuthi ngikhulume naye. Hey lalela la. Konje uthe uba igama? Minenhle Buthelezi. Oh, Minenhle. Lalela ke Minenhle Buthelezi. Phakathi kokuthi utshela mina ukuthi kwenzakalani noma ushaya isishwaphana sakho uyahamba la ungaphindi futhi uze la sizwana. Ngidinga ukukhuluma naye ngifuna ukumtshela into eyenziwa i-boyfriend yakhe. Lalela, angathi asizwani la. Ngifuna ungaphinde ubeke le yakho la. Ngoba uma wakwenza lokho khona kuzokwethusa sizwana. Hamba la. Oh hey ntombi. Awume lapho kancane. Lalela-ke ntombi. Fika la kusasa. Dine uzobe khona sizwana. Lungile hayi, usuhamba kahle. Ngiyabonga Plastics. Ngena. Sanibona ekhaya. Yebo mntwana. Sikhona ngiyahlala phansi. Awungahlali. Eh, hayi sibonge. Hayi ngizile la ngoku. Ngizokuchazela nje ukuthi sisele lapho ngamlise lo. Akukho nje uphathekayo. Manje nje ayikho enye indlela esingenza ngayo mhlawumbe. Ah, njengoba nje njengoba kuchazela nje ntombazane ukuthi hayi ayikho nje into esolisayo ngalwamlisa. Hawu kodwa detective, bawungeke ukwazi nokumbopha-ke nje. Simbophela ini? Ih, angazi. Kodwa leya ndoda iyayihlukumeza leya ngane. Kuzomele kube khona okwenzayo, kungaze kube late. Uyazi ntombazane kunamacala amqoka kabi okumele ngabe ngiyawenza kodwa ngibhizi la ngento engekho. Usho ukuthini uma uthi into engekho? Ukuhlukunyezwa kwengane, wena uzothi into engekho? Unaso isiqiniseko sokuthi le ngane iyahlukunyezwa because kwayishilo yona yathi yona i-right ngelinye imali. Kodwa detective, Lalela la ntombazane, kumele uthole into ozoyenza uphume kuma-relations abanye abantu. Sale kahle. Yazi baqinisile nje ukuthi amaphoyisa a-useless. Awanamsebenzi walutho. Ingaze kufa umuntu ekhona. Lalela Dineo, yazi kusasa ngicabanga ukuthi kuzomele uhambe emtholampilo. Yebo, ngizohamba. Hhayi kanti-ke phela ungacabanga ukuthi uzokwenza imikhutshana la uzama ukweqa. Ngoba angidlali uma ngithi ngizokubulala. Ngeke, ngiyakuthembisa. Hhayi, kuhleke masizwana. Ngizokufaka etekisini-ke ekuseni. Eh ngabe ngiyakuphelezela manje inkinga kunomhlangano ekumele ngiye kuwona, yabo. Sokugcina. Ngikho inkinga sithando sami. Ngizokwazi ukuhamba ngedwa. Hayi, kuhleke masizwana. Yazi ukuthini? Usungconywana. Angichithe lamanzi. Cabanga uyisilima lo. Kusasa ngiyahamba angiphinde ngibuye uyagcina ungibona namhlanje. There was a time in my life Bona impilo yami iwela phansi Ngingazi ngizobikela bani Wena wafika nobuhle bakho Wangibonisa Hayi bhuti wami. Eh, sisi wami njani? Ngiyaphila mntakababa unjani? Ah, ngiyaphila. Awusho. I-meeting yakho igcine ihambe kanjani namaphoyisa? Ungangitsheli ngalapho abangisizanga ngalutho nje. Kunalokho bavele bathi ngibamoshela isikhathi kanye nama-resources amaphoyisa. Oh, hayi. Ngiyakuzwa. Wena I guess-ke kuzomele ngikhohlwe indaba kaDineo. Hhayi impela ngathi kuzomele ukhohlwe ngoba vele lena ntombazane uDineo angathi ayifuni ukusizakala and nje shuthi iyayijabulela lento eyenzeka kuyona. Ya, into nje sengibangazayo manje ukuthi uDineo cishe vele ashada noPlastics. Yazi ngakho nje wayengisongela. Kanti uyayifunela naye udoti. Eyi, amadoda ayizinja. Awusho, khona la uya khona kusasa? Oh ya, bengizoya eklinikhi. Hawu, yini uyagula yini? Hhayi eh, bengiyobheka nje omunye umfana esifunda naye. Oh, ngiyakuzwa. Wathi ngisathi ukuyokwenza ukudla, ngikwenzele nawe? Ya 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 Susan. Okay. Purchase your tracks today. Vele ngiyakuthanda, mntwana uyangichaza. Ngifuna ukuhamba nawe vele swinga amatha. Sigudla umfula, sidlule nentaba. Aplazi masifika lana khala abashana. Mntwana great, make ngishitha so. Ngithi ngiyambamba bese khala yo. Manje ngiyakuthanda. Plastics. Yini manje? Awungiyaxolisa ukuvusa Plastics, bengifuna ukutshela ukuthi sengiyahamba. Usuya oh konje iklinikhi. Lalela-ke. Ungacabangi ukuthi nje uzokwenza imikhuba la ufuna ukweqa ngoba ngizokufuna ngize ngikuthole Dineo. Ngiyajabulisa, ngeke ngize ngenze into ezongixoxa. Hayi, kulungile-ke masizwana. Usuhamba kahle. Sale kahle. Okay. Oh, Dineo. Yeah. Lalela kuno 50 rand olapha eduze kwe-TV. Ngicela uthathe usebenzise ugibele ngawo. Yeah, ngiyabonga. Kulungile. Azi umuntu ekuvusela umsangano nje. Mina noNkulunkulu wami. Mina noNkulunkulu wami. We have good memories. We share good memories. Mina Sawubona Plastics. Awu ntombi. Uwe lo muntu. Yebo. Hayi ngiyathokoza. Ngiyathokoza ukuthi ugcinile ufikile. Yebo, phela uDineo umngane wami samele ngize ngizombona uma ngekho right. Hayi kuyezwakala, kuyezwakala. Hayi wenza into enhle kakhulu. Eyi. Kodwa-ke uyababa bo nawe. Angizange. Eh? Oh hayi. Ngisho ubhiya lo ukuthi uyababa bo. Eyi, ncese mntanami uDineo usaphumile okwamanje. Oh, usaphumile? Sacela ukuphinde ngibuye mesekhona. Hayi, ungayenza kanjani into efana naleyo? Usuhambile ibanga elide kangaka uzobheka uDineo. Hayi, ungamlinda vele useseduze ngoba bengeke ngamfonela wathi hayi useseduze. Musho kanjalo ayikho inkinga. Ngingalinda. Hayi kulungile-ke ntombi. Ngibona ukuthi asivele singene endlini umlindele khona ngoba nelanga uyalibona ukuthi libasile khona uzothola noma amanzi noma ijuice ngoba awufiki phela la. Yebo. Hayi-ke after you. Ah, hayi ya ntombi. Ngingakutholela mhlawumbe okuphuzwayo noma amanzi noma ijuice. Yebo, ayikho inkinga. Hayi kulungile-ke ngizophuthuma ngikwenze. Hayi unganethezeka nje nanga amalimuthi uvule la ubukele ubhayisikobho lezi zinto zenu. Yebo. Siyabonga. Hawu. Plastics is not that bad. Hawu Dineo, inhlanhla uhlanga kwakunje. Juice. Hayi, siza. Ngiyikhuluma-ke leyo ukuthi ngikhulelwe. Ngizoyenza njani into leyo? Yihlazo phela leli. Ingane ye-rape. Nakhona futhi ngidlulile umuntu engimthatha njengobaba. Dineo. Dineo. No, kuzomele ngiyikhiphe. Ngeke. Dina. Sawona. Unjani Dina? Ngiyaphila njani Bandile? Ngiyaphila. Angisawazi. Uphumaphi? Eklinikhi. Hawu. Kwekuhamba kahle. Indaba. Uvukele futhi umlomo. Indaba uplastic uyakushaya? Uyangishaya. Nakho nje futhi uvuvuke. Uyithathaphi leyo nto Bandile? Nakho nje Dina uvukele umlomo. Manje uyasho uyasho ukuthi ubuyele clinic. Yini uyakushaya no plastic? Ungazikhuluma nami Bandile. Futhi-ke awuyokuthuma usisi wakho lapha ekhaya. Ngiyacela bani. Bekumele ngenze njani Dineo because nakho ocingweni awusatholakali. Nasesikoleni nasesikoleni futhi awusabonakali nhlobo. Emgaqweni angisakuboni futhi. Kumele ngenze something Dineo. Ngiyacela. Tshela usisi wakho niphume ey'ndabeni zami. Yazi Dineo le ndoda oyivikelayo kanje ingagcina sikubulala manje. Usathane lowa muntu. Lalela Bandile, lo muntu okhuluma ngaye wasithatha sinoma uyangizwa singenalutho. Washona uma Bandile. Yangikhulisa leya ndoda. Yangifundisa. Ngika grade 12 njengamanje ngenxa yayo Bandile. Usilima noma kunjalo. Because vele bekumele akukhulise because kade eshade noma wakho. Isilima Umkweleti lutho Dineo. Isilimu wena Bandile. Isilimu wena Bandile. Plastic sakangizali. Ngakho bengaphoqelekile ukuthi angikhulise. But he did that. Isilima la wena. Nale ndoda eyangizala qeda yangishiya. Vuka emaqandeni Dineo, vuka emaqandeni. Lusathane lo sekudunga umqondo. Yazi yazi nasekhanda awusathathi kahle. Lalela, lalela, Bandile. Ungithethise. Ungangitsheli futhi ukuthi ngiyahlala. Usho kahle phela wena ngoba uright. Angithi uhappy wena uhlala kini angithi. Mina mangase ngixoshe uplastic ngizoyapi? I don't have a choice, Bandile. Kumele ngihlale kuleya muzi. You guys don't understand what I'm going through. Dineo ngiyakuthanda. And I'm willing to do anything ukuze ube safe wena. I'm sure futhi Thuse sami ngeke asabe nankinga ukuthi wena uyohlala nathi ekhaya. Kanti-ke futhi yabo nje sigcineni lo muntu lo uzogcina sekubulala futhi. Thanks for your concern, Bandile. Ne? But I'm fine, bro. So ngiyacela. Phuma ey'ndabeni zami. Kulungile Dineo. Ngizame ngayo ngayo yonke indlela. Kodwa-ke uzowakhumbula amazwi ami. Sharp Dineo. Rustics ngizizwa kahle. Ngizizwa ngidizzy nje. Ngathi ngizwa Awu, nkosazana. Mina nje. Mina nje kuhamba kahle? Hayi shuthi uyasebenza lento engiyifakile. Lezongisiza ukuthi ngisheshise nje leyo angaze afike. Ngingenzi lutho. Ngiyasinda-ke nakho lokho. Hayi, bathi sidlu live. Hayi, angithathe le ngane. Ngiyibuyisele ngale. Angazi uDineo ayifice la. Eyi, uzwele. Ngikuphi la? Ungakhulumi usebhanoyi. Oh, hey, Dineo, usukhona? Hambe kanjani? Ngihambe kahle. Into abekwenzakala la? Kuphi? Oh, oh la? Hayi, intombazanyana le ifike la ithi izofuna wena ngase ngiyayitshela ukuthi hayi usahambile. Yebo, kwangathi mina enhle nje lo. Uzofuna mina enhle la? Oh, hayi. Uthe uzofuna wena. Nami nje kade ngizama ukumvusa la. Ngicabanga ukuthi futhi uphuzile ngeke aze akuze nokuzwa. Hayibo. Mina enhle. Mina enhle vuka. Mina enhle. Vele nje uhlisa umoya ngeke akuzwe. Yabo indlela ebefika ngayo iyona la nami ngize ngathabala lela. Ngiyacabanga ukuthi ushaya abafana. Kanjani mina enhle akuphuzile utshwala? Kanti kwenzakalani la ngempela? Hayi njengoba ngichaza. Njengoba ngichaza futhi njengoba ngisho futhi ungehle ngemibuzo yini imibuzo emkhakha vele Dineo. Bengibuza phela. Hayi ngikudelela. Hayi ngizwakala njengoba ngikuchazela-ke nami ukuthi hayi ufike ekanje ngathi akalale la ngizama khona ukumvusa nje ungena nje ngithi ngiyamvusa. Ngiyakuzwa. Manje kwenze njani ngesikhathi? Iskipha. Oh hayi yabo indaba zotshwala. Ngicabanga ukuthi bese kuphuzeke kakhulu yabo. Bese kuphuzeke kakhulu. Ayi utshwala lingenza kanje yona Dineo. Ngiyakuzwa. Ithi ngisayeke isikhwama ngale. Hayi kulungile. Minenhle. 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 Subuka ma. Nkosi yami. Yini ngani le? Minenhle. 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 Hayibo. Minenhle. Minenhle. Vuka. Yo, Nkosi yami. Uzoyithini le nto le? Hayi, kodwa uzofuna. Minenhle. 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 Hawu. Sisezulwini kanti la. Fana noJakobe. Jakobe. Kunezimo engidlule kuzo. Ngibonile ukuthi bengawona amandla ami. Kodwa bekamandla akhe nomusa wakhe. Ingakho namhlanje ngiphakamisa izandla zami. Ngimphakamisa ngithi we have good memories. Yeah, khumbula the day izinto zingihambela kabi. Ukufuna umsebenzi sekufana nokuchitha isikhathi. Impilo beyinzima sengifisa nokujoyina umkhathi. Kodwa unembeza ubungavumi ngaphakathi. Kanti uNkulunkulu bekafuna ngiqale phansi. Ngoba yena uyazi ubekile sakhe isikhathi. Lapho impilo inzima lele ziko ngishikadi. Impilo beyinzima ngihamba ngicela ngishi rice. Anything ebengizama usathani beka.